Kunezinkinga ziningi emhlabeni kwazise wembeswe ngameva. Uyabona-ke wena awunanembeza. Kepha ekupheleni kwalempi nguwo yobukhala umemeza. Okwamanje ukubaleka kwami empilweni yakho awunako ukuveza. Iqiniso lithi ofana nami ngeke uphinde umthole. Uyontanta umhlaba wonke ufuna abangcono, kanti-ke lemfundiso enginayo kwabanye soze uyithole. Ngathi uyakhohlwa ukuthi ubuhlezi ufisa uthando ngaphambi kokuthi uthole. Usukhohliwe ukuthi inhliziyo yakho ibisemjunjweni ngaphambi kokuthi ngiyithobe. Ngifeze izifiso zakho zenjabulo, konke lokho kuze nothando futhi angisoze ngizisole. Kepha nje kunezinkinga ziningi emhlabeni kwazise wembeswe ngameva. Uyabona-ke mina mhla ngikushiya soze ngizisole. Futhi nakhona uyothola ukuthula ngoba ngiyoyeka ukukuvula amehlo nokukukhuza. Lokho kuyoba ngokuphela kwemfudumalo, kepha kuwe kuyobukeka njengokuphunyuka. Uyositshela ukuthi ukuthanda umuntu ngale ndlela engikuthande ngayo kulula. Uzitshela ukuthi ukukhohlwa yimi kuyoba lula, kanti nje emaqinisweni la ngaphandle bayahlukumezana. Izinkinga basazixazululi, bayaphindiselana. Futhi ngifisa ngathi ungathola umuntu oyomthanda. Umuntu uma umthanda-ke wenza njengoba wenze kimi, imizwa yakho uyoyihlaza. Ngoba kulo mhlaba akekho othatha izifundo kuyizinhlungu zakhe uma esethanda. Kulo mhlaba akekho oyokubuka ngale ndlela engikubuka ngayo. Noma kuphi isiqiniseko ngezenzo namagama ukuthi uyathandwa. Kunezinkinga ziningi emhlabeni kwazise wembeswe ngameva.